the demonstrator forgiveness ayifundisileyo ukuthi umuntu esethe uma ekushaya ngapha bomnike esinye sekuphoqa ukuthi uJesu uma esiphambanweni uthi makushawa yena abanikeze ayiveze lento abeyifundisileyo. But ke asithatha verse 43 bazalwane khona sokhuluma kahle wathi kuso ngeqinisile ngithi kowe namuhla uzakuba nami eparadise. Now from verse number 34 bazalwane kunezinto ke bazalwane esingayifundile ke njengamanje sifunda iverse lokuJesu akushilo. So masifunda lokuJesu akushilo kuzomela ukuthi mfundisi uMakagulo kube nezinto esiyibalulayo engenhla ezokwenza ukuthi kube clear lokuJesu akushoyo. One of the things bazalwane ke ezingenhla yilokho ukuthi kunezinto ezu4 ebeshiwo nezenzekile ezibanga ukuthi sibe nalabazalwana ababili abane dialogue. So ngasenhla sine mockery of Christ la khona sizwa khona the soldiers emokharisha uJesu ethi wena umungu Kristu the chosen of God bese bethi save yourself bese kube khona ababusi nabo bethi if uyinkosi yabaJuda wena sisindise futhi zehlise la ukhona nikhona bazalwane bese siba futhi ke nento ebhaliweyo engenhla kwekhanda likaKristu ebhala ukuthi ke lo uyinkosi yabaJuda. Now sesineselele sike verse number 39 lesiselele sike now seqala dialogue between the two thieves. Lesoqala sithi sona uma unguKristu okusho ukuthi ke ubengeke ulukhabale lezinto ezenhle ngezenzeka ngenta kanti angeze silekelele ngezansi okusho ukuthi nasi siselelesi asinayi evidence yokuthi besimazi ukuthi unguKristu kodwa singa draw something from into engasento ukuthi ngenzeka ukuthi sezo